Nkosi enkulu yasezulwini. Ngiyayikhetha inkosi yasePhalamende. Amen. Badwana abahle basezulwini. Namhlanje kumisa umntwana omncane kakhulu. Ngiyizwa baba bethi kumiswa abantwana kodwa namhlanje shembe umesunodoli phakathi kwebandla lakhe elingcwele. Ngiyayincusela inkosi ukuthi ngicela ungithwale. Ngingawona inkosi lo msebenzi wakho omkhulu kangaka. Laba abantu abalapha Nkosi khona basuke endaweni eyikude kakhulu. Bezolala ilizwi lakho. Bengezile kumina. Ngicela ukuthi Nkosi lapho hleli khona ungangigodlela inkonzo. Ungiphe Nkosi inkonzo ezobaphilisa. La uma sihlela uthi Nkosi usambethe umzimba wesibili njengoba silapha sihlele endlini. Amen. Lendlu igama layo iparadesi. Amen. Uthi nasezulwini iyaziwa. Uphinde uthi Nkosi nasemhlabeni iyaziwa. Waphinda shembe wathi nasesibhweni lendlu yaziwa. Waphinda Nkosi wathi naseyinkantolo lendlu iyaziwa. Wathi thina sisithi uma sihleli lapha sithi sihleli phandle kodwa sisendlini. Amen. Kulendlu keNkosi umisa umntwana omncane kakhulu. Wambeka shembe eyivekwini zamanzi. Lapho thi mawuthi yanyathela khona ubheka ngaka right unyawo lubishe. Uthi ubheka ngaka left unyawo lubishe. Uthi ubheka phambili nakhona unyawo lubishe. Uthi ubheke emuva nakhona unyawo lubishe. Nkosi le ndawo engimi kuyona ngifanisa nethu. Lapho Nkosi okufike khona nibe baningi abantu bezobeka umuntu kodwa ethuneni ungena yedwa. Bafunda incwadi abafundayo bethi siyambeka lo namhlanje usewuthulo othulini. Usewumhlabathi emhlabathini. Ebese besuka Nkosi sebehamba bemshiya. Lapho Nkosi basuke bengasayazi indlela azoyithatha. Nami ke Nkosi ngikuleso simo esinjalo. Kade sibaningi sikuqile. Sengisele ngedwa manje. Sengisele nawe kuphela shembe oyingcwele. Amen. Ngicela Nkosi ukuthi lapho ohleli khona eparadise lakho ungangigodleli inkonzo. Amen. Ungiphe shembe inkonzo ezophilisa labantu. Ngicela Nkosi umshumayeli oyingcwele. Ngoba umshumayeli angimazi ukuthi uhlalaphi. Kodwa waziwa wephela shembe. Ngiyacela Nkosi nasemakhosini akithi kaQwabe ngalolu suku olukhulu kangaka. Lapho ichibilizanyazanyiswa. Kuzothi abanenhlanhla bangene Nkosi baphile. Ngicela ke Nkosi ungikhumbulele yona amakhosi akithi kaQwabe. Ungikhumbulele bonke abakithi kaGumede lapho bekhona. Amen.
ukhumbula okhokho bami osonsukwana Nkosi. Unkhumbulele obabamkhulu onke inanga lapho bekhona. Unkhumbulele Nkosi obaba omashikiyana lapho bekhona. Ebese Nkosi ukhumbula nabakomalume kaZubane. Unkhumbulele indoda ezala umama, umkhencezi indoda yabanesibindi. Okwathi Nkosi lapho ibandla lihlukana khona ePhakameni. Yabiza obaba. Bonke abakhwenyana bakwayo yathi fikana ekhaya nginomcimbi khona. Yathi bakhwenyana ibandla lihlukene ePhakameni. Namhlanje ngifuna ukuthi nombani athatha indlela ezovunywa uye. Yathi mina ngisele nobaba omncane ePhakameni. Uma kukhona kinina onokunye emqondweni wakhe namhlanje akazi ukuthi akanawo unkosikazi. Futhi azi ukuthi nezingane akanazo. Ngoba lezi ngane zami engizele nalabazukulu bami ngizobathatha ngizosala nabo ebuhleni. Ngicela ke Nkosi nami ungiphe leso sibindi sika baba mkhulu lapha ekhona. Ebese Nkosi ungikhumbulela abakomalume kaBaba kaChili. Ngicela ukuthi nabo Nkosi lapho bekhona njengoba icibilizanyazanyiswa. Benze Nkosi bawubona umuzo okhazimula ngaphezulu kwelanga lenyanga. Ngicela Nkosi ungikhumbulele abakaNgcobo komalume kaMama. Ukuthi lapho bekhona oStongwana noMphezeni uShemba bakhumbule. Kuthi ichibi imali zanyazanyiswa namhlanje bathatha izihlangu zabo bagiye. Bathi singenile emzini weNgcwele. Ngicela obaba abadala bakithi kaGumede ebebema la ngalezi insuku. Obaba umvangela umgqame ukuba bangembathi. Ngoba namhlanje umntwana omncane kakhulu Nkosi. Ngicela obaba umvangela uNgonyela lapho bekhona bangembathi Nkosi babe nami. Ngingawona lo msebenzi ongithume wona Shembe. Ngoba ukuma lapha kuba izindlela ezimbili. Ukume Nkosi kanti uyaliwa. Ngicela ukuthi Shembe ngingaliwa. Omunye umuntu yami lapha Nkosi kanti lo mbhobho uzomkhipha esontweni. Ngicela ukuba ke Nkosi engizokhuluma kube okuyintando yakho Shembe Ingcwele. Amen. Benginxusa Shembe. Sekukhona isifo esimbi esontweni. Lapho khona umuntu ethi akaphiwe. Bengicela Nkosi ukuthi nabangangiphiwe namhlanje ngene enhlizweni zabo Shembe. Bengabheki igaga lomfana kaGumede. Kodwa babheka ongithumile. Amen. Amen. Uma bebheke ongithumileyo bayokwazi namhlanje ukuthi bazuze inhlanhla. Baba silimele Nkosi. Abanye bethu balimele. Kodwa Shembe Ingcwele sicela ukuthi ungene enhlizweni zethu Shembe. Abanye nje sebelinyazwe ukuma kwethu kwami la phambi kwabo. Ngicela Nkosi bazi ukuthi lenyosa yimini udose nalo lulodwa. Njengoba isibatinyelile abangalwi nayo. Abavula amawindi
bathethe inyosi iphume ngoba umuzolwa nenyosi kanti ngaphakathi emotweni kungenzeka uginqike nemoto. Bengizothi ke bafowethu nani bodadewethu noma ngabe kuthiwa khona namhlanje bengangiphiwe akasale sethela umoya phansi abheke esihlalweni. Sizodlula engomeni yekhulu namashumi amane nesishiyagalombili 148. Sisandinda wasimisa Sabashia basezulwini ukungilekelela ekutwalise lomthwalo u12. Ngizocela kwabazi iBhayibheli angikho kahle eBhayibhelini, angivulele incwadi yamaHebheru 10
uverse 24 bese jombe ya uverse 28. Batwana bahle basezulwini sisuke emhlanganweni omkhulu umhlangano kaJuly. Sibonga inhlanhla uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha ukusigcina Nkosi kuba sibe khona kulomhlangano omkhulu kangaka kaJuly. Amen. Okumhlangano wokuqala omkhulu ngaleya ndlela. Sibonga lelo thando Nkosi ukuthi usigcinile nathi sawubona lo mhlangano kaJuly obumkhulu kangaka. Kodwa kunombuzo salayo ukuthi ngabe silotshiwe ni kulo mhlangano obumkhulu kangaka. Ngiyakhumbula Nkosi emzini wasekufanele kwakunamadoda emabili owathi kumhlangano ambumgwaqo athi mase enkosini isambethe umzimbo wesibili afika athi Nkosi asazi noma lilotshiwe yini ukutheni benimba umgwaqo ngoba bekungenzeka belihleli lapha emzini wengcwele beningalindile. Asazi Nkosi noma besilindile kulo July ingcwele. Kungenzeka Nkosi kube bengihamba ovuka nathi nolala nathi bonke. Nasemgidini ngile. Nasesimane ngifikile khona. Kodwa sazi noma ngilotshiwe yini. Ngoba kungenzeka kube konke lokho ebekukhamba bekuyize leze. Ngoba ubungalindile. Sicela ukusikhumbule Nkosi yamakhosi. Singabantu basemhlabeni. Okulukhuni shamba ukuthi balawuleke. Kodwa Nkosi siphi indlebe eyivulekile ukulizwa izwi lakho. Awesome. Hebrews 10 verse 24 uJobe 28. Asiqondane ithi le ncwadi asiqondane ukuze sivuselelane ukuthanda nokwenza okulungileyo singayeki ukuhlangana njengabanye asingayeki ukuhlangana njengabanye kepha asiyalane kakhulu lokhu suku silubona lusondela ilokhu usuku silubona lusondele. Amen. 28 Owadelayo umthetho kaMose wonyazi lwezulu wafa wangahawukelwa uzofa angahawukelwa nxa bekhona ofakazi ababili noma bathathu nxa kukhona ofakazi ababili noma bathathu nithini ufanele ukuhlupheka ongakanani yena onyathela phansi nithini ufanele ukunyathela kangakanani onyathela phansi. Amen. Ngiyabonga Baba. Isho njalo incwadi ithi asiyalane sithandane sivuselelane. Angazi noma siyathandana yini. Nkosi siphuthando shembe nokuhlonipha. Singabi namahlombe phakathi kwalomuzi oyingcwele wasebuhleni bamaNazaretha. Ngoba mubi umuntu onamahlombe. Ufuna ukuthi sibuke yena. Kanti asizanga kuyena size uthina onyazini lwezulu. Engathi Nkosi phakathi kwethu ubungasiphulela abantu abanjalo. Ubathathe Nkosi obaphonselwa nje bahambe nolwandle. Amen. Sicela shembo ingcwele usikhiphele kunabantu abathu babo seduze kwaMobaptista. Kunabantu esontweni abafuna sibesabe.
Angazi Nkosi ukuthi mase sibasabile bazosenzana. Sicela Shembe usikhiphele bona esontweni. Amen. Ebese Nkosi usikhiphela abantu abayibiza ngemthombo ethembekile esontweni. Amen. Kunabantu Nkosi esebaziwa ukuthi kuleli ibandla lonyazi bayimthombo ethembekile. Kodwa Shembe uyabazi wena. Ngelinye ilanga uyobatshela eyiKabhoqo ukuthi wena umthombo ethembekile kuleli bandla. Amen. Ngoba ngiyakhumbula ngelinye ilanga siseyabafana sibancane ePhakameni. Sasime idolo zePhakameni zenkosi emakhosi ilanga lamalanga. Kunomkhulu wayesebenza khona owayikhuphula impahla kakhulu ngaphakathi esitolo. Sase siyibona inkosi emakhosi iqhamuka ngaphesheya esitimeni esibomvu, ikhudula ibhusi elibomvu, sambona sathi nangu umkhulu wasePhakameni wasegudla sase sisondela nathi wasozongena embothe kambe imbobo niyazi. Kunembobo ePhakameni bekhanjwa kuyona eNazaretha. Wasegudla umkhulu wasePhakameni wasoqhamuka embobeni wawela wezanga la. Uthe mayifika la kade khona ngasepusha sekukade kunendle yamanzi wasebheka kunendawo kuthiwa kusendlala izindoda. Wasebheka ngasendlala izindoda. Sase simlandela. Basebenza nabadala abantu babaningana. Wathi mayifika umkhulu wasePhakameni wasema. Ngitshela wena njalo umthombo ethembekile. Ukuthi njengoba umthombo ethembekile nje uShembe yakwazi. Ngelinye ilanga uzokutshela. Wasema umkhulu wasePhakameni basebesondela abantu nabadala basondela nasizingane sasondela thina sasijajuliswa ukuthi masimbone ephuma lapha ezaneno. Uza kuleli ikhehle likhuphula impahla esitolo. Uthe mayifika hey uShembe mdala weNazaretha. Wasesema. Wathi hey nina. Uphi no uShembe amakhosikazi kunegama ewabiza ngalo. Wathi uphi no oshisa abantu. Kwathula kwathi du. Wasephinda kwesibili esewukhuphula umoya. Wathi ngiyabuza uphi no oshisa abantu. Kwathula kwathi du. Wasephinda kwesithathu esekhafa ngamandla. Wathi ngibuza ukuthi uphi no oshisa abantu. Sabona ngenkosikazi ithi fofo lolo yathi mina baba. Wathi ububashiselana abantu. Uyazi ukuthi bengezona intuthwane lezi bekungabantu basemzini labo bashisile indoda yakho seyaphunguka bebefike bezofuna yona. Lo mama kwakade kufika indoda yakhe emadokodweni ePhakameni. Yamphathela inyama. Ithe mayimphathela inyama wase eseyigaxa phezulu uqala kade ngekho amafriji kungekho gesi ePhakameni. Kuyile yanto nje namanzi ekhiwe enhlungwane. Wase seyithatha inyama lo mama wayigaxa phezulu obondeni. Wase kufika intuthwane sayikaqela inyama wayibuka athi hayi inyama yami ibomvu kanje wayithatha intuthwane wabasa umlilo wase seyishisa. Kodwa uShembe lapha ekhona engaphakathi ePhakameni wakwazi ukumbona esendlala izindoda ukuthi lo mama ushisa intuthwane ebezisenyameni. Njengoba umthombo ethembekile wona akakuboni. Akakuboni. Njengoba ehleli lapha nje akakuboni, uyakubona. Ngelinye ilanga izophenya incwadi. Kunesikhathi esizayo. Ushilo phezulu wathi nabaxova ibandla ngiyababona. Njengoba uxova nje akakuboni. Angithi wena kunabantu ongabaphiwe esontweni. Kunabantu ongabaphiwe obona ukuthi abafanele ukubala ngaphakathi. Babeze kuwena labantu. weMnazaretha sambeni kahle phakathi kwalokukholwa. Amen. Futhi asimhloniphe uShembe. uShembe angakhali ngathi. Wenza lisuthu uShembe ukhalile phezulu. Wathi kufika inyembezi nivumile. Nivumile lisuthu.
isazophenya incwadi wewe mama ushembe ukhalile phezulu ngoba indaba isenhla suthi nathi thina bomama nihambile wavuma noma belibele izindaba sicela Nkosi sikhumbule shembe ingcwele usipho ukukholwa Nkosiphe nothando lweqiniso sikuthande ngeqiniso Amen. siyathandaza shembe ingcwele sizoyincusela kuwena ngelinye ilanga sayibona inkosi inyanga yezulu ePharameni sasingabafana sikhula sigida kwakuba nepractice sasiyenza bakhona ongqondo kaNgcobo nocebo lawa kaNgidi ofakazi balento engizoyikhuluma umuntu wayisiqeqesha kwakuyinsizwa kaSukazi uRousseau ngeshwa isekho emhlabeni sathi sambile ngelanga siyogida kade kunomkhuba ukuthi makuyogidwa imicimbi kade sikhuthela kakhulu amaNazaretha besamba ngeSabatha ntambama sifike sigide kuze kulalo lapho nangesonto kugide kuze kubuye ntambama manje sengeke ngibone insizwa noma kuumemulo seyifika ngo11 12 emini ngesonto kanti thina kwakade kuba nesikhathi lapho khona okuthiwa sebefikile abasemzini bese singena ngomgidi sithi siyakoba bingelela ngeSabatha ntambama manje emshado sifike emini lensizwa sithatha sihleli sesiqeda ukugida sekuzikhathi zokuthi nje sesiyalala sesizonzela ukuthi kuvuke kuseni kungena inkonzo bese zizisha futhi sase sixoxa ngesizinsizo basasekuPharameni yathi lensizwa bafowethu ushembe mina akazange ngenzele lutho uthini Rousseau ubumphathi wethu wathi impela wathi sengifuna imisebenzi waseseyibala iminyaka wathi iminyaka isingaka angaze nguthola wathi la ngisebenza khona ngisengako omunye umuntu obonayo niyabathanda nje abantu ababonayo wathi ngeke omunye umuntu obonayo wathi angife neyinguke ezimbili no100 wasengenzela ngase ngiqasha asisixabana sadiklana sinongondo sathi hayi ngeke sisagida nalomuntu samtikila sahamba sayimadokotweni ethu kanti amaha wethu asele kuyena lapha ke ePharameni bekunezindlu zakhiwe ngodaka zibe enkulu nje ungathi wena u4 room mawuyibheka nje u2 room ikamero ikhishi amahouse wagaxa la phezulu odakeni wasushembe esusa nje udlame kwaba khona insizwa bayayazi basenanda ebidubula kakhulu bekuthiwa ulakhi isinyora wase kuba khona bathi hayi abafana bomgidi bangamaqabane bonke sasibizwa ngeUDF bangaba UDF base bemlando ulakhi isinyora baya naye kumphathi osiphethe uRousseau bangena ebusuku kwathi nje ngo8 basengena lezi insizwe sathi ngqoqoqoqoqo weza uRousseau ukuthi hayilo umuntu ongongozayo ungongoza mawala uthi ngaqubisa ngathula ngaququbala uthi wasiphinde stapa uthi ngathula base bevele ikanti baphethe umgxala laba bantu umgxala ke kulula ukuthi ungene odakeni bavele basithi nyenyeni isicaba basebengena kwangena lona isinyora phambili lakhe bathi mayengena inkosi inyanga yezulu yasithi bheka lapha phezulu bathi uyabheka phezulu wathola amahawu agaxiwe namashoba konke kulele la waphenduka wathi bafowethu kanti lo muntu enengibizela nomuntu kaShembe wathi hayi ngeke mina ngimtibula umuntu kaShembe asaphenduka waphuma eminyango uthe maye ngaphandle waphenduka wabheka kubona wathi hayi bafowethu uma kukhona ofuna ukudubula lo muntu akaqale kumina inyanga yezulu ibona sibukhulu bakhe kodwa wena usangabazi sikubonile uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha sicela uShembe senze ukuthi singaduki ngoba ukuhambe noShembe kanti sewudukile kunabantu inkosi
abayibabaza bona abangasakuboni shembo ingcwele abafisa Nkosi nokuthi noma sithandaza sibize bona ngeke sikwazi ukubiza. Sicela Nkosi kuleli bandla lakhe elingcwele usiqedele abantu abanenhliziyo zeinyoka. Kunabantu lapha Nkosi abanenhliziyo zeinyoka abafuna yonke into. Ngelinye ilanga kwake kwaba nomjaho eNazaretha. Lo mjaho uphakathi kwezilwane ezimbili. Kwakuyiselesele nomnenke. Lathi iselesele ngiyakushiya mina. Bathi umnenke ayingeke. Ngeke ungishiye wena. Lathi iselesele ngingayishaqala intambo wathi umnenke ngeke. Yasibabiza Nkosi eyilwane. Ngikhuluma nawe njalo, mangikhuluma le ndaba zihlolo. Ukuthi ngabe uhamba kahle na? Awuhaleli nje ukuba umvangela umdluli. Ekubeni ube umshumayeli. Wathi umnenke ngizokushiya lathi iselesele ngeke. Yasibiza Nkosi eyilwane. Yathi sizosuka la intambo soyisha lapha. Basuqala umjaho. Lasuka iselesele lasuka la lahlala lapha. Lasuka la lahlala lapha wasusha phansi nje umnenke. Umnenke ke baNazaretha uma uhamba kuyabonakala la uhambe khona. Wasuhamba umnenke. Asuka iselesele lahlala. Ahlala lapha. Ayafika kuqala isha intambo. Asifika Nkosi eyilwane kusele uqedile umjaho bathi asiuqedile. Ubani ofike qala athi iselesele mina wathi umnenke lutho. Akazange. Yimina ofike kuqala. Yathi Nkosi eyilwane ngoba kuthiwa yilo iselesele ofike kuqala wathi umnenke lutho. Asambe sobheka kasambe khona. Njengoba ugijima kanje uhambe phi? Kuphi la uhambe khona? Wenziswa. Umuntu akagijima ibanga libekele. Bayebethi abantu uma ukhuluma kanje usho ngoba usuwaxoxa usiyabavalela angichanda utho. Umuntu nomuntu akagijima ibanga alibekelwe. Uma uyinhlanhluthi imukela ukuthi uyinhlanhluthi. Uma umshumayeli mukela ukuthi umshumayeli. Noma umvangeli mukela ukuthi umvangeli. Ma umfundisi mukela ukuthi umfundisi musa phela ufuna ujawushema. Uma usujawushema uzoshayisa. Uma ujawu umfundisi mvangeli uzoshayisa. Asinelise eNazaretha esikhona. Baba bengifisa Nkosi ukuthi nginqampune kuzona zonke iziqu. Salibona uthi wena Nkosazana. Emlazi bekunesiziba, ngingasho kunesiziba ongalibuyayo kusona. Ngelinye ilanga kwaphonseka ingane. Ithe mayiphonseka lengane ibandla lethu kwelamaNazaretha kuba yibandla lokugcina elibizwayo. Futhi kakhulukazi leli lasebuhleni phela kugcinwa ngalo. Ngoba ngisho ukhosini uyezwe ukuthi ubuhleni abakutholi kahle. Basebebizwa bathandazi. Kwabizwa ngisho abakhuluma izilimi. Sabizwa nenyanga sizozama ukukhipha lengane esibe nangaphuma ingane. Kuthe sekulethe kwasekuvela mvelvelayo. Wathi hayi la station eMlazi bakhona abantu bakwashembe. Ake sibabheke nabo ke bazama. Base beyijuba. Uyabona umuntu mayihamba kuxeka ngisho amahlombe yonke into. Bayijuba bayibafika estation bekunenkonzo liba khona ngoLwesithathu.
fika kuyiyona lonkonzo base bethi siyacela amaNazaretha kunengane siyiphonsekile la sekuphela isonto sicela nambe nosithandazele sizibeni sibonta soyithola na base iphuma ezothingo lenkosazana zathatha ikube ejoyini Yebo. zithe mayifika pheke isiziba zase zenze ungajwayelekile zathi sicela ukubuza ukuthi uma wengane wakabani wasisho isibongo sakhe zathi umntwana wakabani yenzeka indaba washo isibongo esifana nesakhe zathi cha akwazi ukuthi ungaba uMagumede uzala ingane kaGumede futhi mama sitshela isibongo sengane wasesisho umama isibongo sengane sase zigqoka ingubo ejoyina zakuka zamehla lesiziba sathi vuka nathi suka isa nesiziba wathi nansi ingane yami iphuma lapha ebese uthi asisuke ebuhleni usisehlathini akwazi mina amaNazaretha indoda engizalayo umashiliza shimpi yakhe wawubona lo muzi okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga ubaba umshumayela ukhanye ufakazi le ndoda engizalayo kwakuyindoda engasonti njalo nokuthoba engagcotshiwe kunesihlabelelo esingihluphe kakhulu emoyeni wami esithi anginjengawe baba ngiyozama ngiphelele angazi inkosi noma ngiyozama ukuthi ngifana naleya ndoda le ndoda yayisebenza nangesabatha indaba yesabatha iya ka4 ngonyaka futhi ayisuyise livini ingezi naphambi kwaShembe mina ngiza naphambi kwaShembe ngazi noma ngifanele yini yaya ka4 ngonyaka mayiselivini ekhaya emakhaya kaMaphumulo kodwa le ndoda yambona uShembe ngeinsuku zokugcina yafisa Nkosi uthi usemzimeni wesithathu iNazaretha kufanele kuthiwa kwembulwa kwembezo ngiyafisa Shembe ingcwele uma sengifika emhleni yokuphela kwensuku zami kungambulwa kwembezo futhi ngikubona Shembe le ndoda yahambela esibhedlela eKing Edward yabiza unesi ongelona iNazaretha yathi nesi thatha iphepha nepeni walithatha unesi iphepha nepeni yathi uzobhala lokho engikushoyo yathi sengihamba ngekhaya ezulwini ngimbonile ubhombela isitimela samampondo engihlangabezile yathi ningangikhaleli ngangizile noma ningikhaleli inyembe zoba machibo ngivimbele endleleni yami yathi ningangizileli yathi akukho lutho engizolaba nabantwana babafana ababili yathi einganeni zami
awukho umunye umuzi engishiya kona ngaphandle kwasebuhleni manje ngoba ngiphume ebuhleni uthi angiyephi mawuzongikhipha ebuhleni uthi angiyephi ngoba ngithuma la bangishiye ebuhleni uthi angiyephi lokho engithunywa sengikuqedile engathunywa la uma ungipha ebuhleni wenza busuthi Amen. ngibuza kini uma nithi aphume la ebuhleni nithi asiyephi niyabaza abasithuba webafowethu okufanele nikwazi siyadingana ngiyadinga nhlanhla ukuthi nawe uyangidinga ngoba imini ozofunda incwadi phezu kwethuna lakho uma silingisela ibhanoyi malizosuka lisuka lihamba ngamasondo kodwa uma selisuka amasondo liwashiya phansi liyawagodla ebese lihamba phezulu ngoba lizothi maselehla lizowadinga la masondo njengoba ningabahloniphi nje abagcotshwa nizobadinga ebese kuthiwa fundiswa likephi izwi ngihambanga kahle alikho ngizoyigqokela ingubo zami nje ngizokungcwaba ngoba likho izwi engizolifunda ungazange uhambe kahle webafowethu esikwenzayo asazi ukuthi kunesikhathi esizayo la khona uzobusulela ngomqolo ubheke phezulu ungasenamandla ukuyiphendulela bengithi mina asenze lokho kushiwo incwadi ithe asilulekane ngizocela mfowethu ungibhekele incwadi Isambulo 20 verse 12 ngoba mina nawe siyadingana baba Nkosi ngoba amakhosazana siyabonga shema ngakubona Nkosi ngelinye ilanga zake zangiletha shembo ingcwele wawusekumbulweni eMnambithi umlenze ongavumi ukunyathela phansi ngisasebenza ngaya esibhedlela eMakhoti kwakusasebenza lesa sibhedlela ukhokho ngathi mangifika khona umlenze ungiphethe wathi udokotela kwakuyibhuku la ngibuka la ibukweni phezulu lathi hayi ngizwe umbaba umfundisi Cwenza ethi naye waphuma enkembeni nami ngaphuma enkembeni bomfundisi lathi ibhunu lomlenze wakho sizonquma kodwa kuzofanele ukhokhe athi awu ngizokhipha isipho sami ngiphinde ngikhokhe lathi 18,000 bathi singinika 7 days ambocabanga asengiphuma ngahamba ngathi mangisekhaya ngasengikhumbula ngathi awu kambe nginodokotela odlula abanye odokotela asengibuze insizwe noyinsizwa abekho abasenkhumbulweni ubaba uyavala athi zathi insizwa isikhona ngathi hayi ngingayifaka kuya nokubuya imoto petrol ngoba kubaleke kakhulu ukuthi ngifike kubaba sase sapha sathi masifika enkumbulweni asengikhuluma namaphoyisa ngathi bafowethu angikwazi ukuhamba ngicela nje ningihlalise la endlini amaphoyisa ogabuza nababekhona sase sivuma lezi insizwa ngahlala khona inkonzo nje ngayibambela khona hey walenza iqhinga thina lokho sazana ukuthi ngifike kuwena kwathi sekufanele abantu bayonikela kwavele kwalahleka ukhiwe gate akasekho zongena lasekuphuma uthi ngolenkosazana welibona lajika kanjani lasekujika lathi hey baba emakhehla bangena umama ngezansi athi baba emakhehla abekho abantu masekuxugela ngiyakhona asekukube ngathi baba hlushwa umlenze nkosamakhosi awuvumi lutho shembo ingcwele ngathi sengiphuma eMakhoti odokotela bathe bazonquma Nkosi bathi awu khehla lami wasejikethi wathi hamba ulanda amafutha amabhodlela amabili wanqumela ukuthi mangaka amabhodlela wathi hamba ulanda amabhodlela amabili
Ngeke ngibe namahloni Nkosi ngesikhumbuzo sakho ukuthi ngikhulume ngoba ngumuntu onamahloni kodwa namhlanje ngithi ngikhulume shem. Kawalanda bangisiza amaphoyisa bagijima bawalanda wasefaka lo munwe. Ufaka wathule sithi isikhathi. Wasesethi khehla lami ngathi baba wathi hamba nalamafutha ufike uwagcobe. Wahlikihle kakhulu uwakhothe futhi kathathu ngosuku eksene mina ntambama ngathi amen. Wasethi uma ubuyela kodokotela ufike ubatshela ukuthi uthe ubaba ngeke besakunquma. Asengiphuma sabuya sesekhaya. Kahlala wathi mase sewungconywana umlenze ngase ngicugela ngaphekelela khona emakhothe esibhedlela la ngalifica lelo phunu lathi yawusucabangene ngathi hayi ubaba utheni ngabe nisanquma. Asekhulumisa ngesithathu who's your father ngathi ushebe. Lathi uvule mbuke lafula labuka lanika ikhanda lathi lento yakho ayikho bad. Ayikho bad lento yakho awubuyele ekhaya sizokubona ukuthi kuhamba kanjani. Ngodingo lenkosazana. Amen. Ebese ke uthi wena siphume ebuhleni. Webangcwele. Anikwazi ukhipha umuntu ezulwini. Munye isambulo omisa umthetho. Munye nomahluli. Uyena onamandla. Wozifuna. ngabona abafileyo Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kaThixo abemphambi kwenkosi yamakhosi ubabunyazi bezulu. incwadi zaphenywa neyakhe izophenywa. nenye incwadi yaphenywa incwadi yokuphila. Incwadi kwake yokuphila. Abafileyo bahlulwa ngalokhu okulotshiweyo encwadini njengemisebenzi yabo. ulwandle lwanikela abafileyo. Amen. Bengifuna khona ikhuluma ngeincwadi. Wensizwe incwadi zizophenya incwadi. Ngidabukela obaba umfundisi uGcwensa abayibethi mase sebefikile kuthiwa awusekhona umfundisi uzosiphiswa. Lizoba ke iphiswi. Ubuyonile incwadi ezweni lakini. Lizoba ke iphiswi. Ubuyonile incwadi phakathi kwebandla likaShembe. Uzokhuluma thini ngawo? Kuzofanele kulanda bahamba nawe. Kuthiwa ngoba abangani bakhabeze bezokhuluma ngaye. Kuzothi makufanele kubiza umakhelwana. Bese sekulanda nangu umfowethu uMagumeni ngoba ulenyakatho. Kuthiwa uzokhulumela bomndeni. Ngoba bomndeni wakithi abakwazi ukukhuluma ngami. Ngiyonile incwadi yami. Kusesikhathi leso yobafowethu. Asilungiseni incwadi zethu. Khani kuzothi makuthiwa okhulumela umndeni kulande wakwenu. Ozalonde Marisburg. Kuthiwa ke sezokhulumela mina la emadadini. Wazini ngami? Uyangazi ukuthi bengihamba kanjani? Uyangazi ukuthi bengihamba nobani? Ngithunyiwe bangcwele. Ngithunywe izwi lwamazwi. Lelizwe lingithumile likhulu kakhulu lokugcina ngci. Noma ngabe kuthiwa uphansi kwamanzi kuyakhipha. Mina ngumuntu obaleka kakhulu. Ngeke ngafika nje ngashaya isihlengathela kumvangeli izolo umdluli ngithi ngiyabaleka kodwa lingikhiphile. Ngobe lokugcina ngci. Bakhonza sisuka kuJuly. Ubaba inkosi uthi ngolamakhosazana kunencwadi abeyifunda. Ithi ukuvuna kuphelile. Ihlobo ledlulile.
kepha thina sisindisiwe. Usindisiwe wena? Usindisiwe na? Ake ngakhulumi ke nawe, ake ngikhulume ngami. Ngisindisiwe mina. Ngoba imbi inkonzo. Oye uthi mawuyiphethe kuthiwa uyiphathe kabi bengekho sibanibani. Ake ngikhulume ngami. Ngakhulumi ngawe. Baba uNkulunkulu omkhulu wasephakameni. Shembo ingcwele nyazi lwezulu. Isihlabelele bengisihlabelela. Sithi sisandinda wasimisa. Sabashiya bephuza. Kunevesi engilithandayo uverse 4. Ithi bamenyeziwe mathuneni. Sibabonile bavukile bangenile emzini weingcwele. Ngicela Nkosi ungikhumbulele abazali bami. Ngoba bangena kanzima kuleli sonto. Babeswele kakhulu Shembo ingcwele. Eswele umntwana omfana. Umama intombakazi bane wathola amantombazana abayisithupha. Umfana engenayo. Ayikho ke indoda ekijabule mangena umfana. Waze wagana ubaba. Waganwa intombi yakamhlongo. Yathi abathola abantwana abadlula emhlabeni, yathi abathola abantwana abadlula emhlabeni. Kuthe koka7 wasesemthola uGumede umfana. Nkosi yami ubungithanda zezulu. Kwathi koka7 wasevela umfana. Uye lo oguqe phakathi kwenibangcwele. Kwathi emva kwami kwaphinde kwaba intombazana. Ayiwabona uGumede uthi ngithwele kanzima. Uyafisa ukuthi unkosikazi angabe saqhubeka athola abantwana. Kodwa inkinga usiyabona lo mfana mayedwa. Mangase kucima ilambu kuyena kobe kuphelile futhi nami. Kwathi number 9 kwase kuba umfana futhi. Wasethi konesi ayi unkosikazi wamsekhandleke kakhulu. Bathe odokotela nokushona usengashona Gumede. Bathi ayisenamkhiphi isibeletho. Ngoba sebekhona abafana ababili abakhona. Ngicela ke Shembe ukuba ngingaloni igama lika baba. Ngicela ungiphe namandla uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha. Ukuvusa lo wamuzi kaBaba. Ngoba ngeshwa umfowethu ahambe emhlabeni omncane kusele mina kuphela. Ngicela Nkosi ungiphe lawo mandla Shembe. Ukuthi nguvuse lo wamuzi. Ebese Shembe
unyakazise Nkosi amathamba amakhosi akaqwabe wonke ukuthi namhlanje sinqomukile ibophe bewuphi umoya wabo cela ubaphi ihlangu bagiye baqephuze kuthi uma sesime emasangweni sibabiza shembe ubenze Nkosi bakuzwe ngibacela uNkulunkulu neindlebe ivulekile lapho bekhona abakithi kaGumede ukuthi shembe neinsimbi zalapha ekhaya zithi mayikhala bazizwe ngoba kukhona ukuthi ngihambe ebese kuvaleka indlebe ngabe ngisazizwe insimbi kuthi Nkosi makhala insimbi yehora lesishagalolunye ngibacela bayizwe Nkosi noma kukhala insimbi yesabatha ngicela shembe ukuthi bayizwe noma kukhala insimbi kalala nathi lapho bekhona Nkosi bayizwe ebese ngibacelela indawo ezulwini lakho nyazi lwezulu ngoba uwe kuphela awunalo isekela akekho futhi Nkosi wathunywa naye wathunywa wedwa ngibacelela kuwena somngane sengibacelela kuwena phungela ihle echebe lihle ligezizona ukuba namhlanje ubageze kuthi noma kukhona omubi obanyonyobelayo ubafake ngaphansi kwephiwo lakho njengesikhukhukazi sifukamela abatsholazo Baba ngiyazizwa Nkosi izigi ukuthi obungiphe khona usuyakuthatha shembo ingcwele ngicelela Nkosi labatwana babantu abalapha kulendlu eyingcwele eyiparadesi ukuba shembo ingcwele ubenze baxoshwe kuzobaphilisa ke ngikukhulumile kuthi Nkosi okuzobalimaza enhlizweni zabo kusale lapha eparadesi ngiyababona nobaba umvangela uNgqonyela ebengibacelile nobaba umvangela umgqama esebeyafehla kumina shembo ingcwele ngicela Inkosi ibusise nikuzwile izwi lamazwi elingithumile lithe sizobuyisela inkonzo ngengoma yesibili izohlatshelelwa umshumayeli uGumede wasemthandeni Inkosi ibusise ukuphakama kwebandla amen